Ngifisa ukukhuluma ngodaba lwenye insizwa ngapha kwaZondi kwamaphumulo. Lensizwa yayihlala lapha ehostela ngabo 2005. Yayingashayi ngesibhamu, yayingathumeli, yayibuya ngokuzolala. Ngake ngabhala ngayo, sengike ngabhala ngayo kaningana nje ngoba ngiyalithanda udaba lwayo. Ingaphakathi ke kodwa iyadonsa, ikhathele udaka, ngayigcina esejele laseMaritzburg. Lensizwa yake yagilima ngenza umhlola. Kune owner ekuthiwa uMlambe ladutshulwa lapha ehostela estation eThembalihle ngabo 2005. Ngangakaboshwa lapho, nami ngangisese hostela kwaMashu lapho. Kusho ukuthi lensizwa yakwaZondi yaboshwa ngoFebruary 2005. Iboshelwa nje amacala amanye. Kusho ukuthi iboshwa ithengwe. Kusho ukuthi iboshwa yayikade ukuboshwa kwayo yayisuka kwamaphumulo iya eStenga. Iboshwa ngamaphoyisa, amaphoyisa ahlangana nayo endleleni nje, abona indlela ayigijima ngayo, asiyamisa. Kanti azofika ethola ukuthi kuneyibhamu phakathi. Waboshwa kanjalo mfazi. Insizwa encane ngomzimba, iwucacavelana nje encane ngomzimba, ngeke usho ukuthi ispringane ngohlamvu. So lensizwa ithi mayisuka kwamaphumulo ngoFebruary 2005, isuka kwamaphumulo iphethe, kusho ukuthi ayiphethe nesibhamu esikhulu la emontweni, yavinjwa amaphoyisa, yaboshwa. Kwase kuvuka amanye amacala ke, yabo nje yabo kwavuka nje amanye amacala. Yaboshwa ngoFebruary, iboshwa kufanele iyoshaya iona lakwaB, lakwaMashu kwaB lapha. Ithengwe ngezinye insizwa zakhona lapha kwathi eThekwini kwaMashu, kufanele kushawe leli ona leli. So leli ona lalineyimoto lapha ehostela eshaya iTheku, eshaya oVerulam, eshaya obani, lalineyimoto. Lalijwayele ukuhlala nje khona lapha eThembalihle futhi. Umeboshwa kulo umfokaZondi ngoFebruary, ebe umuntu ongathi uzophuma, yabo, uzophuma noma babengakamkhokheli. Yena ke mayichaza umfokaZondi ukuthi yena wayengalini, mawumtshena nje ukuthi ufuna ukuthi ashaye usibanibani ngemali engaka, wayengalindi ukuthi nize nibonane bese ninikana imali. Wayewenza nje umsebenzi noma imali ongakamningi ngoba wayazi ukuthi uzoyilethe yakhe imali, ngeke futhi ungayilethi. So umsebenzi wayewenza nje. UmfokaZondi wayenokuhlala nalezi, khona insizwe engangizisho engayifica ngisahlala ehostela kwaMashu. Khona insizwe okuthiwa ngoma ezayizwana noMathofana, ezayihlala lapha ngenza kwaseyitolo kwaShenge, ezayijwayela ngakhuluma ngazo phambilini, ezayijwayela ukosa njalo ekseni, ayijwayela ukushisa inyama njalo ekseni. Ngangisafunda isikole, ngisahlala ehostela kwaMashu, mangisuka esikoleni kuvaliwe, sivakashile eThekwini siyofunela amatoho. So ke uthi umfokaZondi uthe meboshwa ngoFebruary, ebe umuntu ozophuma, kwaze kwaba lama owner ayemthengile, ayemfuna ashayele li owner lakwaMlambo lakwaB, kwaze kwaba lawo ma owner axoxa nezinye insizwa zaseshowe ukuthi kube yilona izona ezishayele li owner leli lakwaB. So ke uZondi ngesikhathi seboshiwe kubonakala ukuthi akasaphumi ngoba waboshwa ngoFebruary, March, April, kuyabonakala ukuthi isikhathi siyahamba. Sho lama owner uyiwona semthengile ngaphandle, ayisefuna le insizwa zaseshowe ukuthi kube yizona ezoshaya leli owner. Kusho lezi insizwa zehluleka ukuthola leli owner kwaze kwashaya uNovember. Kwathi ngomhla ka4 November 2005, kwakuLwesihlanu, ngomhla ka4 November lapha inkantolo eSaraswati
lapha eThekwini wafika wakhala ngaphandle umfoka Zondi avele nje amacala onke amacala ayibhekene afika hoxa wavela waphuma kwaqalwa nje ngaye enkantolo wathi mayisukume yathi inkantolo onke amacala abhekene noZondi withdrawn wayesiyaphuma waphuma lapho wagibela waya ehostela kwaMashu kwasha u12 esesehostela kwaMashu u12 emini ngake ngakhuluma ngeyigemegeme zakhe umfoka Zondi mhlambe ezinye sisazoyichaza so uma ese hostel kushuthi ke mayifika ehostela bese ifikela kwezinye insizwa zangakubo ezinye ke well zazise ematohweni ezinye wayifica lapha khona lapha ehostela kwaMashu kunendawo kunama block lapha angapha kwasesitolo kwaShenga kuthiwa isemashifini wafikela ngezazi kwakhona ngapha kumgwaqo ngezansi nje wafikela ngezazi kwakhona mayehlezi lapho exoxa nezinsizwa zangakubo zimbabaza ezinye hawu usubuyile mfowethu yabona ezinye zayingazana ukuthi uboshiwe shuthi wahlala 9 months ngaphakathi uma ke fika uZondi bese zimboleka ifoni ke foneke uyabona exhumane legenge yakhe uyabona efone uyabona umuntu mayiphuma ngaphakathi phela uyafona ethola ukuthi ake ninginike inamba kabani uyabona efone uZondi ezefonelela ama-owner ayemqashile amanye wayefuna ukwabuza ukuthi hawu yindaba enele ngaboshwa ebese ngezi nokuzombheka uyabona ufuna ukuhlanganisa nezimali zamabhayila wasaveli nje ayaxolisa amanye kama-owner ukuthi hayi ayengazange ukuthi uboshiwe kanje uyabona ngoba umuntu phela mayeboshiwe communication yanqamuka uthi ke umfoka Zondi wathi mayifonela lama-owner ayemthengile wafuna inamba yakwazi wayithola wayesefonela lama-owner athi lama-owner hayi lo muntu usekhona sisafuna na uthi uZondi mayefona ebese yathola ukuthi not engafonela ama-owner efone nje efokisa kwabanye abangani ethola ukuthi lo muntu lo kwaMlambo i-owner leli lisekhona lifile lisekhona akaze lishawe uthi uZondi bese kuthi lapho esahlezi nje negenge yakhe bese ebuza ukuthi yena lo Mlambo uphi lo Mlambo lo ngoba kuthujwa ukuhlala la station kwaMashu uyafika yini la uthi kuZondi igenge le ahle inawo la kusho ukuthi abamazi lo Mlambo azama ukufonela ko Verilem nako Nanda efuna ukucheck ukuthi efonele nje laba abazi bese bethi laba abazi hayi uZondi uyafika akwenzeki nje alipheli ilanga engekho lapha eThembalihle kukancane ukuthi ungamthola eThembalihle lo baba lo iowner leli uthi uZondi wathi mayefokisa wathola leli owner likhona lapha eThembalihle kwamanje kuthiwa likhona lihleli khona lifunda iphepha lapha eThembalihle kunesitolo okuthiwa ikwaDindi sibhala uDindi store Dindi ya kunesitolo nje singapha ngase rank singapha mawubhekele mawubuka isiteshi sesitimela singapha leso sitolo imoto kaMlambo ebomvu yayimla phambi kwaleso sitolo efunda kulona iphepha ngesikhathi efona uZondi esehostela lapha engeza kwaseThembalihle imoto kaMlambo yayimlapha wathola uZondi ukuthi uMlambo khona lapho should lento uyithola ngabo 1 2 uphuma ejela kakayindawo usuke lapha eSerswat wagibela weza ehostela kwaMashu uthi ke uZondi kuthe uma eseyitholela ukuthi uMlambo ulapha ya eThembalihle wavela wafonela igenge yakhe eseverelem wathi ayikhuphuke namathuluzi khona umsebenzi okhona kufanele wenzike yavela yakhuphuka igenge yeza ehostela kwaMashu luckily iyalazi ihostela la igenge yafika yamalapha ngase office khona eThembalihle ngase office yayisimtshena uZondi uthi hey sesifikile imtshena ngefoni wathuma enye insizwa uZondi wathi ayilanda isibhamu kulezi insizwa lapha ngase office so uyabona insizwa asuka nje la emablocksini ekudleza zikwaShenge yeza la eoffice yathi fika thatha isibhamu yabuya azosinikeza uZondi
usethi uZondi kulezi insizwa ehamba okuyizona ezimlendela ithuluzi uthi ngicela ukuthi uma bangisuka nje la endlini nina nize Themba Lihle khona umuntu engizofika ngimshala lapha eThemba Lihle bese ningipick up fast na hayi ukuthi kunomuthi asewudlile cha akunamuthi nje akadle muthi njobe ephuma ngaphakathi nje akadle muthi kushuthi lento yayisilapha nje kuyena yayisila ngoba uthi wathi mayisuka ehostela esuke eblocksini qoba tracksuit netekele emnyama tracksuit amnyama itekele emnyama uthi wathi mayisuka emablocksini la wehla waqonda phansi estation eThemba Lihle wafika lapha lezi insizwa ngaseyigenti azibe yisondela zizoma la ngaseThemba Lihle lapha nje ngase rank la kuma khona irank itekisi mayisuka iqhamuke eThekwini imali ayihlisa abantu uthi uZondi wafika wabamba lapha erank wafika wabamba wabamba ulayini wabantu abayeThekwini angithi lapha eThemba Lihle manibamba ulayini nje nisalinde imoto ezongena eThekwini nike nethi nibamba ulayini nilindile uqhamuka imoto ifika ichitha abantu bese kuba nesiphithiphithi kuthiwa hayi ngenani kule thothi le kade ichitha abantu abanye ngoba imoto zayizibaqoqa ihostela lo ngithola omunye kwenye indawo yabo wathi mina kuleso siphithiphithi uthi ngase ngixebuka ngaqonda ngqo umlambo wafuka wamthela ngemvula yeinhlamvu uthi wafika wamthela ngemvula yeinhlamvu wafika wamthela ngemvula yeinhlamvu enganakile ngoba phela mudubula umuntu into yokuqala yenzeka kubantu abaseceleni ngisho bekuthiwa bayiphethe ibhamu wonke umuntu uqala abambe asithele wonke umuntu uqala asithele acasha ukuthi kwenzakalani ebese edubula after uthi wathi mayifika nje uZondi liqonqotha iona wasuka eseyinhlamvu esebheke kuleya moto eyayizompick up wafika wangena kuyona wabaleka kushuthi ngesikhathi engena emotweni lezi zase ziyithathile icover lezi wasesimkhavile uZondi jobeza nje seyidubula zona ibhekise ngapha ngasesixukwini zenzela ukuthi makukhona odubulayo abone ukuthi kuhlonyiwe la wangena uZondi zamdabula waqhuma ngemoto babheka ngasebhuqweni amanye ama-owner ayekhona lapha athi azama ukulandela ngeibhamu athi adubula yabaleka imoto uZondi yabheka ngasebhuqweni yalala yanyunga yabaleka ngiyakhumbula kuleso sigameko kwadubuleka khona insizwa angisazi yaphi le insizwa eyayipheka lapha eThemba Lihle yadubuleka la esandleni abaningi nje bazoyazi yayipheka ngaphansi kwama-shelter lapha ya hayi lama Friday asekhona manje apha hayi bafika labo bantu nama container la asekhona lapha eThemba Lihle rank ziyafika wakusaphe khona insizwa eyayipheka lapha ngisazi kwakuthuba nemnyamana nje yayikhuluma kakhulu yadubuleka ngaso leso sigameko ngesikhathi kudutshulwa iona umlambo lapha umlambo wayeneyinwele ezinkulu yadubuleka lapho yadubuleka kule genge yoZondi wabaleka uZondi uthi kwathi kushaya u5 kwathi kushaya u6-7 ntambama wayesesekhaya wayesefuna inamba yalama owner ke manje esewatshela ukuthi umsebenzi usewenzile akuzi imali yakhe kanti vele zaseyisabalela indaba zokuthi leli owner selishonile kushuthi makusabala le indaba zokuthi leli owner selishonile bese lama owner eyitshena ukuthi lezi insizwa zaseshowe asefuna ukucinga manje ukuthi lezi insizwa zaseshowe ngakhokheleka kanjani awu bese yawathola umfukaZondi watshenda umsebenzi sengwenzile athuke lama owner ukuthi uphume nini ejele bese yawachazela ukuthi uphume khona namhlanje umsebenzi wathola ukuthi leli owner lakaze life wabuya lishaya ziningi igemegeme zakhe umfukaZondi khona nje esinya senza ngapha eMtuba not eMtuba eRichards Bay esikhawini yabo mawusuka esikhawini unyuka uya eDlangezwa lapha ngaseyimbuzini kuyisekli kunesigameko asenza lapho ngicabanga abantu basaza abantu bangala la dubula khona umuntu yena esemotweni le yansizwa awungeke mawuthwa nje uhlezi nayo
anixoxi ngeindaba ezithinta ubugebengu nani nani, ungayiphikela wena ukuthi khona into eyenzayo embi, ungaphika nje isiquthu, ungaphika uzulale phansi, kanti iwona shevu ke lo yana. Thank you.